Noyingane zakwethu akangenibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili radio Inkezo. Mina-ke umfeza ngithuthunga Khumalo bathi ila sibona amagumede. Uma uthi usemusha wengane kwethu ngizophinde ngicela enze okulungileyo usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike, kanjalo futhi-ke nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Iy'ngane zakwethu-ke kujabula abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana emva kokubona ukuthi-ke uMdumazi Geza le ndalo umfo kaMhlongo laphana-ke uyalulama kangcono esibhedlela. Kuzokhumbuleka ukuthi wey'ngane zakwethu-ke ensukwini esidlula kuzo ke kwazwakala imbiko ukuthi-ke uMdumazi akekho esimeni esihle sempilo emva kokubandakanyeka engozini yomgwaqo. Insizwa-ke isesibhedlela ilwela impilo yayo. Laphana ekhasini ku-Facebook uMdumazi-ke bengakaze aphoste okanye-ke kukhona kudlulisile kuphawula emayelana nokugula kwakhe okanye ukulimala kwakhe engozini yomgwaqo. Kodwa namhlanje kubonakala ngepost enkundleni zokuxhumana-ke ebeyifundeka kanjena ukuthi uShembe noDlozi Lamu kabavumanga nomntwana wabo. Kusho ukuthi ngisazoqhubeka nokujabulisa abathanda mina. Wasethi hashtag inganekwane, faka isithombe sakhe laphana-ke la wasishuthela khona esigqokele kamnandi izimpahla zeMining Africa njengoba uzibonela. Ngazi ukuthi uMdumazi-ke uyaphila laphana-ke futhi ululama ngendlela engcono laphana esibhedlela. Kuzokhumbuleka ukuthi ey'ngane zakwethu-ke bese kukhona osomathuba kade bathola ithuba-ke lokufuna i-trend noma ukufuna ukubuka ey'nkundleni zokuxhumana basabalisa izindaba zokuthi uMdumazi usedlulile emhlabeni. Ngesho-ke iy'ngane zakwethu kulezo ndaba azilona iqiniso, zingamampunge lezo ndaba. uMdumazi uyaphila, uMdumazi uyalulama. Ngiyathemba ukuthi ingane zakwethu-ke naye usazosi-update laphana ekhasini lakhe ukuthi kwenzakalani nje ngempilo yakhe kusukela manje njengoba besebuyile laphana-ke bonakala eposta ku-Facebook laphana. Ngane zakwethu si-Radio Inkezo nasimfisa ukululuma laphana okuphuthumayo uMdumazi igeza le ndalo umhlongo. Bekuyizona ezihamba phambili wey'ngane zakwethu, kodwa ngiyathembisa ukuthi niyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwevideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu. Inkosi nibusise.